Yekudala wena mama. Awunamandla njengazi. Chitotho gcwele lomntana. Akabuye. Esemsini wakhe. Kepha manje Jesu. Wasenazaretha. Uzizwe awubi. Ezihamba. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Alivumi thixo umntana mzalana abotshwe. Hey, ngubani kababa? Uphi? Uphi? Ngubani kababa? Awunamandla njengazi. In the name of Jesus. Uzizwe uyamlanda. Uyabuya usana. Uyabuya usana. Uyabuya usana. Lento ehleli eswini ifawulini. Iyatsha. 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 Yenyuka umlilo phezu kwakho. Yenyuka umlilo phezu kwakho. Yenyuka umlilo phezu kwakho. Yenyuka umlilo wethina. Ngegama likaYesu Kristu. I thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, my Master. Ngubani kababa? Uphi? Uphi? Ngoba uwekile uyenze uzothatha amazazi abephi. Ayikho nto uthethayo. Awunamandla usizo ngomlando uyabuya. Ngoba usasenzisa ngomntana. Uyaxoka. Ngegama